Thokozani, sanibonani, dumelang, avuxeni and alo lo bulisa inyanga yompedi mkhuluti. Ngiyayiphitha, inyanga yompedi mkhuluti. Angithi la ngaphandle nabo topic ithi IPCC noma IPHC. Lokhu mala inyanga yompedi mkhuluti. Nna ke ngaka. Ke bua le ma IPCC kaofela mo lefatsheng. Kungani ngigcizelela kore ke e hatelela tje ntho e? It is mainly because of uyabona isonto le IPCC li-treat-a iy'nyanga kabi, li-treat-a abaprofethi bendabuko kabi. So ngiyakubulisa wena muntu ongena i-IPCC, ngithi mina ngiyinyanga, mina ngumprofethi nguwoti, ngisebenzisa umuthi, ke sebedisa mefupe le ditlhare, dilo tse kaofela tse di buang ka tsona, ebile le bua tje le re dilo tse kaofela tse dingaka di di fang tsona, mefupelo eo, difutho, mekapo, rona mo IPCC ha re sebetse ka tsona. Mamela ma IPCC, rona dingaka ntho tse re sebetsa ka tsona, re sebetsa ka tsona. And it's something of which ama-IPCC awayazi, noma the founders ba-acting ngathi abayazi, beyazi. Thina abantu benu mabeze kuthina la siyinyanga siyabasebenza. Mina I do have clients futhi eziningi zama-IPCC, and ha ba fetsa ba ya ko kerekeng, ebile ke a ba bolelela hore o ye ko kerekeng. Jwale IPCC ke kereke e nngwe. IPCC was mainly one of the big churches tse nang le molao, tse nang le kgotso mo South Africa, but taba ya bona ba ne ba e fose fela tabeng e. The founder ya IPCC, I think is FS Modise, uye amesa indaba yakhe ngokuthi wabuilda inkonzo yakhe phezu kwamagama ey'nyanga, athuka iy'nyanga, adelela iy'nyanga. Baba loya wayengapreachi anything besides ukuthi mayekuthi kunenyanga la noma isangoma, nako o tshabe hobane o lefela ho nna. Ntho ya gore le tshepe badimo, le tshepa batho ba shweleng ba senang letho. Kore IPCC izakhe phezu kwesisekelo sokuzonda amadlozi wethu. Yes, that's why you even see today IPCC, it's suffering ukuthi ubani umuntu okumele ahlale ehlaleni sikababa babo. Yilo, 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 yilo. Sinama IPCC emhlabeni adlula 10 amsho manje. Rightly from i-IPCC kunobaba ose Jerusalem ba re ke Tau, kunomunye osesilo ba re ke Jakobo. Ha ke against bona, ebile ha ke na next, ke a ba rata, ebile mina IPCC ngiyayibheka, but manyala a IPCC a ntenang ka ona ko rwaka dingaka. Whenever uma uwumuntu create something la kungena nix khona, bona kunjani la etafuleni la kuso, create something la kungena nix khona in order for your thing to grow. But uma ukhulisa into phezu kwamagama abantu, phezu kwamagama ezinye izinto, you will never go anywhere ngempilo. If mina ngumkhuloti ngahlala la ngagqeka ubaba udokotela as a traditional healer, ngagqeka ukhehlelezi as a traditional healer, ngafuna ukuthi ngigrowe from that, I'm growing something ongasiye yami. Ngamanye amagama ngithatha abantu from kubani, ngizenzela into yami ngabo. You need ukuthi uma uwumuntu grow your own thing from a clean slate, uzokwazi to be right. That's why you see i-IPCC abantu bakhona bayanyonyoba, beza kuthina bayanyonyoba, thina sizobasebenza. Ngiyabaqaba, ngiyabapeyita, ngibanikeza imithi, ngiyabaphakamisa, ngiyabathwalisa, and uma ngiqeda ngithi kubona, hamba uye enkonzweni. Uye a re, ntate wa ka sempone, ke re a ka se ka ba wa bona, o tla bona eng? O tla bona eng? It is mainly because of i-IPCC ha e batle dingaka, and rona re le dingaka, at some point there are things of which re di bone hore as ngumkhuloti there is something of which kumele ngihlalele phansi nomuntu othize wenkonzo, sibonisane ukuthi singahlanganisa ini as umuntu wenkonzo, mina nguwumuntu omelaphi wendabuko, yini esingayenza engayenza nje ibomb Africanism and mhlampe i-religion yenu, re bone re ka bua jwang, ra etsala eng. Ha re kgone ho etsa ntho eo. Lebaka ko hobaneng? It's mainly because of abafundisi abasifuni. That's why you see IPCC today bayaqabana, abantwana bomuntu bavukelene amandla, bana ba motho ba tswelane matla, matla ao bona ba tswelaneng, abazwani, abafunani, abafuni nix. IPCC, it was 3 years ago, I think, by the time kwadubula abantu esilo, kwadubula abantu, kwafa abantu. Batho ba ipitsang gore bona ke batho ba kereke, abantu abazibizayo ukuthi bona babantu besonto, bayadubulana in the church premises, bayabulalana in the church premises. Then you call that church a holy church? I repeat again, you call the church a holy church while abantu besonto belwisana ngebhamu? The founders of the church, even though they can act as if bona ibhamu zavela from elsewhere, ibhamu zingavela from elsewhere kanjani while labantu laba kuabantu abalwisanayo, abantwana bomuntu? Okay, ulukile, kuthiwe u-MG Modise, the founder of IPHC, lo wesibili bekumuntu oright, oholy, onjani. Then later inkonzo ikhipha umntwana of which uyena omele athathe isihlalo, lo obizwa ngikatawu waseJerusalem, ukuthi uyena muntu okumele ukuthi abambe isihlalo ngoba ubaba wakhe wamthola ngaphandle. They say umuntu holy. Thina zinyanga sinqolile, re ditshila, re nkga ditlhare, dio tsa boloi fela, ba bua so ma-IPCC. Then afterwards kuvela ingane from outside. They call uModise uNkulunkulu, but uNkulunkulu wakhona ukwazi ukuthi ayolala ngaphandle. Hey, into ezinye kodwa. They call uModise uNkulunkulu, ba re ke modimo wa bona, mara modimo o kgona go tswa a ye robalana ka ntle, a kgutle, a be le ngwana. Hona no ukuthi isihlalo sikabani akuyaziwa. Isihlalo ke sa tau kapa ke sa Jakobo o ipitsang ka Jakobo, kapa ke sa Tshepiso o lo Sprints gore ba re ke Tshepo, ee, ke Tshepo, kapa ke sa Leonard e se ka bani? Isihlalo akuyaziwa. Amasonto lawa ale ale ale. You are following ifamily engena peace ngokwayo, then you believe ukuthi le family leyo ba ipitsa ka modimo, ba re ke bona ba le hlonolofatsang, mara bona within their own circle they are fighting. Kore ke bontsha batho ntho tse ding tsa mehlolo. Ni followa ifamily ehluleka ukuthi yona ibize i-meeting, ilungise ifamily ukuthi we know that you are our own brother, le wena abuti waka, le wena abuti waka, so ayiphele lento. Let us all own these churches, but thina sizwane, sizazodla vele ngalabantu laba, noba yisho sizazodla vele ngalabantu laba. Then nina as abantu abalandela inkonzo, you can see ukuthi baruti ba rona ba nenhliziyo enhle, bakwasixolelana, ba na le kgotso. Ska le wenzele ke lapa la kgotso, ke lapa la kgotso, but bona bana kgotso within their own space? Akuna peace. Iy'ngane zomuntu azina peace, abasenakhaya, omunye nomunye uziphumele, uziphumele, uziphumele. IPCC, IPCC must push its own motive. IPCC ha e pushe ditshebeletso tsa ho sebeletsa batho. Se ka le tseba hore rona batho ba sebeletsang batho, sebeletsa batho, thusang batho ka tsela ya tshebeletso ya sephiri ya ho sebeletsa ya kereke normally. Do that, but stop this thing ya ho rwaka dingaka. Le rona re batho, re entswe ke modimo, re bopilwe ke modimo, re tje ka pela sefahleho sa motho o mongwe le mongwe o leng teng, because of modimo na batla dingaka di be teng. Dingaka di bile teng from kgale. Modise ke mang yena gore a ka fetsa dingaka mo lefatsheng? Modise o yena usuka e-ZCC, the church which believes emadlozini. You'll never hear uLekganya in the front of the church athuka amadlozi or athuka izangoma. You'll never hear. That's why i-ZCC is always iyanyuka by numbers all the time, mainly because of Ntatole is pushing his own thing, akaphushi into ngabanye abantu. So amasonto awayekele ukuphusha izinto ngabanye abantu. Phusha into yakho ngalento le wena oyibizelwe, ongayibizelwanga iyeke, ngoba wena uyazi. Thina imithi siyithwasele, siyayazi. Modise, by the time ekhama amatiye lezi sisi amatiye ababayo, besingekho thina, and we cannot judge ukuthi uModise was doing this and this and this, wayegcoka amanye anyathaza agidi, akhama idust, aye emfuleni, ayenze ini. UModise wakwazi ukubona ubuhlakani bokuvula isonto from SCC, ayithola lento, ayovula isonto. So kusasa bona bagutla ba rwa ka rona re le dingaka, thina senzeni? Bathuka amadlozi ethu, thina senzeni? Abantu bakaModise, they are billionaires, they are millionaires. Eat your own money, mara tlohellang go rwaka dingaka. Tlwelelang gore rona re dila ka mefupelo le ditlhare le ding. Mefupelo ke ya rona, lona le e tsebe. So iyekeni. Le wena Modise, ukuthi you call yourself a god while o kgona ho kopana le mosadi le etsetsa bosadi le monna, mara you call yourself a god while Jesu na sa etse ntho tseo. Angithi ntho Jesu was holy, kade ngahlangana namfazi. So if you, I'm sure you are God, rightly from the Christian doctrine, why wena do you have sex? Why wena uba nabantwana? Angikho lapho, ngila. Modise, mamela. Batho ba Modise, tlohellang hore rwaka rona ra le support-a. Dipina tsa bomma Ema, tsa bomme Priscilla, ra di mamela ebile ha re na bothata le tsona. Dipina tseo di re hodisitse. So wena ntse o le busy ntse le re ke tšhaba madimona, ke a saba go ye nyangene, ke tshaba moye mebe. La utlwa hore la re rwaka, mara le tshaba moye mebe. Rona re na moye mobe because of rona re dumela ho Modimo le badimo. Ke a e pheta hape, ma IPCC, tlohellang hore rwaka. Siyabonga.